South Africa, Mzansi. Angithembe ngane zakwethu ukuthi niyaphila. Bafowethu into engayiveza noma engayisho manje ukuthi ungavumeli umona ukuphathe noma umona ukukontrole bafethu la emhlabeni esiphila kuwona. Ngizokusho lokho ngasekugcineni kwale video ukuthi ngikushiswa yini. Ya indaba imayelana nomsebenzi wa-SK omusha bafethu ekuthenini akwazi ukuthi uzimpelo yokwi-social media noma kuma-platform athile uzoqinisa iqhoma la eshiso cream uzothi umsebenzi kasibani hayi yabandi isiqeda yabo. Umona loyo mfowethu futhi umona ongangokuthi nengane zakho ngicabanga ukuthi zizibuza ukuthi ubaba noma umama uyaphila kahle ekhanda yabo. Futhi ukwenza kanjani ukuthi wazi kahle ukuthi umuntu akazi umthanda noma akazi umsupport uye kumamido wenza amavidiyo uzokhuluma ngomsebenzi wakhe. Leyo nto leyo ikuzama nje ukuficelela umsebenzi womunye umuntu phansi nomona bafethu. Umona ke ifale ezinja bafethu mina ngasho kanjalo. Into futhi engasani ndawo nje indaba yomona. So ingakho ngizwe ngisho njalo ngithi umona bafethu engathi singake sibeke eceleni nokusupport yakho nala ungafanele khona. Engathi singake sikubeke eceleni. Awukwazi ingoma uthi ngosuku olulodwa ekwazi ukwenza 200,000 views and manje senze 100,000 ku Spotify stream. Yabo mhlambe vele awukwazi lokho ukuthi ichaza ukuthini. Uhamba search wenza i-research ukuze uthole ukuthi lezo zinto ichaza ukuthini. Isiqeda siwuhlanganisa kanjani wona nje 5,000 ngoba ngicabanga ke manje sisikhuluma ngoba ngo-200,000 izolo ngosuku lokuqala. I-record leyo ngisho iParis angazange lenze kodwa le ngoma le ifike yalenza. So nje ngithi bafowethu phansi ngomona, phansi umona ifale ezinje.